Ukubhaliswa kwamathilomu kwakubekelwe ukuthi kuphothulwe nyakenye emva kwesimemezelo sikaMengameli sokuthi kubhaliswe izitolo. Namhlanje bekuwusuku lokugcina lokubhalisa kanti angeke welulwe lomnqamulajuqu. It's a last day, there will be no extension. Anyone who will not be able to register his or her spaza shop or food handling outlet still have an opportunity on Monday next week, but he or she cannot open the existing spaza shop or food handling outlet having not gone through the process and have proof in a form of a receipt that indeed the application has been concluded. Ukujaha usuku lomnqamulajuqu abanye abanikazi bezitolo bathi bafike ezikhungweni zokubhalisa ngehora lesithathu entathakusa ekuseni. Kudala sifike lapha sifike ngo-3 o'clock ngoba i-deadline namhlanje kuyavalwa apha and kudala sizula sizama ukubhalisa lamashophu into esibethayo apha ngalezi zinto zama-title deed. Ngifike ngo-7 ekuseni nginalo ithemba lokuthi ngizobhalisa ngoba zonke izinto ebeyifuneka sengize ngakwazi ukuyithola noma bekunzima. Kodwa-ke ize yaphakama inhlamvu yelanga iningi lingabhalisile. Ngunamba 77 angiboni ukuthi ngizoyenza namhlanje. Bakhala ngokuthi kunzima ukubhalisa ngenxa yemdanti efunekayo. Bakhomba ngenjumbane uhulumeni kulezi nkinga. Asazi ukuthi senze njani, hayi le government yamanje ayiyasifeyila shem. Hayi iyabasifeyilile. Esifundazweni iKwaZulu-Natal abanikazi bezitolo bakhala ngokungabi nawo amatayitela. Isizathu senza ukuthi sifike ngosuku lokugcina ingoba kufuneka amatayitela asinawo amatayitela uthi uyafika ufike ujikiswe uthola ukuthi khona izinto ezingaphelelanga. Inkinga esinayo njengamanje indlela yokuthi amatayitela asinawo la sihlala khona ka-Esco 6 manje njengoba silana nje ngeke ngathi ukubambeka ngihambe ngifuna ukubhalisa ngithola ukuthi itayitela lithola kanjani. Bacele ukuthi uhulumeni uphinde welule futhi isikhathi sokubhalisa.